Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuwona wonke amagumbi amane omhlaba. Umuntu obukele ugokucele njengamanje, ugogo uthi inkosi imbusise. Wena obuka le vidiyo njengamanje, inkosi ize ikubusise. Ugogo-ke njengamanje ubuyile, ugogo ebuyile wey'ngane zami, uzodlulisa ukubonga okukhulu. Ngiyabonga kukona konke esikwenzayo, enginenzela khona, nani njengoba nibonga nami ngiyabonga kuyona yonke i-support eniyenzayo. Ugogo-ke namhlanje uthi akake azokhuluma ngento ekuthiwa inhlanhla. Inhlanhla yakho mayivaliwe, ukuvaleka kwenhlanhla. Ukuthi kuyini-ke na ukuvaleka kwenhlanhla? Masikhuluma ngenhlanhla evalekile, sikhuluma ngani? Ngomuntu othi mina sengiphelelwe amandla, sengilahlekelwe mina yithemba. Ngilahlekelwe yithemba nje, konke engikwenzayo akulungi lutho. Ngibe sathi ngithinta la, sengathi yonke into engiyithintayo iyamosheka. Ngithi ngiyathinta la, into engiyithintayo kuba ngathi iyamosheka. Athi gogo sengikhathele. Ngikhuluma kuyimanje nje kukhona namhlanje umuntu ocabanga ukuthatha intambo ayibeke emqaleni. Ngikhuluma namhlanje kukhona umuntu othatha isibhamu asibhekise kuyena. Ngani ngoba ethi yena usekhathele? Ngani ngoba ebona ukuthi impilo injani? Isimehlule. Kanti-ke lokho akusizi, ukuzibulala akusizi. Ngani ngoba ezinye zezinto ziyakwazi ini ukusolveka. Wena uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu onjani? Onesidina. Uthole ukuthi wena kwesinye isikhathi umuntu onjani? Onanenhliziyo encane. Ngani ngoba ngezinto ezenzeka empilweni yakho wena ubone ukuthi akukho ngempela okulungayo. Kanti inkinga ikuphi? Isekuthinini awuzilandeli izinto zakho. Inhlanhla yakho owazala nayo wena, njengoba kuyimanje nje ingasalungi, kungalungiseki lutho. Yingani ngoba inhlanhla yakho phela ivaliwe. Inhlanhla yakho injani? Iphenduliwe. Izinto ziyaphendulwa, ziphendulwa yini? Abathakathi. Ezinye zezinto uthola ukuthi zivalwa zize yivalwe yini? Ngisho ilona idlozi liyakwazi nalo ukuthi lenze njani? Bese liyakuflathela kwayilona. Bese ugcina kwayileyo nhlanhla yakho sebekuphucile. Abantu abadala bayakunikeza inhlanhla, ekugcineni baphinde futhi wena mawungahambisi kahle izinto, bese sebephinde bona benze njani? Bakuphuce. Bayakhuluma abantu abadala ngani? Ngesabelo. Wonke umuntu mayekhona ephila kuleli lizwe unesabelo sakhe. Umuntu anjani? Azalwe enaso. Kukhona abantu abazalwa befumbethe. Sonke sizalwa sinjani? Sifumbethe. Khona abazalwa benjani? Bembethe. So kwesinye isikhathi uthola ukuthi wena wazala umbethe, kwase sekwenziwa njani? Kwathathwa kwayileyo nhlanhla yakho, kwayileyo ngubo yakho siyasetshenzwa. Ziningi izinto ezenza ini? Ukuthi inhlanhla yakho ibe njani? Ivaleke, iphele inhlanhla yakho. So ugogo njengamanje uthi akake azokhuluma nalabo bantu balungise, baphakame ukuze inhlanhla yakho ibe njani? Ibuye. Awukuzame ukuthi wenze njani? Ubuyise inhlanhla yakho. Uthola umuntu ukuthi akaqashwe emsebenzini, omunye uyasebenza umsebenzi uyaphela, omunye uyasebenza emsebenzini unanesidina nje, imali uyayiphatha ayihlali esandleni iyaphela. So kuningi izinto ezenziwa yini? Ukuvaleka kwani? Kwenhlanhla. Bayaganga abantu bathatha iy'nhlanhla zenu, niyahamba la ngaphandle, nihamba ninikela, nihamba nenza zonke izinto lezi ezingalungile. Uthole ukuthi idlozi nalo alifuni ukungcoliswa kwesinye isikhathi. Uyahamba wenza izinto ugcina ngani ngoba uthi wena ufuna ini? Ukuphakama. Wena ufuna ukuba njani? Ukunotha. Uhamba usungena kuzona zonke izinto ezikungcolisayo lezi. Wathi wangcola, idlozi liyaqhela even kuwena. Maliqhela kuwena seliqhela nani? Nenhlanhla yalo le elikunike yona. Emva kwalokho selenze njani? Seliyakushaya. Usushawa idlozi, awusenanhlanhla, awusenalutho. Okunye-ke sekuyilokho kokuthi laba abaloyayo bayaniloya, bayasiloya, basithathele iy'nhlanhla zethu. Ugogo-ke namhlanje uthi akake azokhuluma nawe wena osenkingeni, othi mina inhlanhla yami ayikho nje, ivalekile. Konke kuthuli, akulungi lutho njengamanje. Ugogo manje uthi ake silungise leyo nkinga leyo obhekene nayo.
sivule inhlanhla yakho, ukwazi phela nawe ukuthi uphile njengabo bonke abantu manje bayahlanganisa. Niyawubona unyaka ukuthi uyashesha kanjani ukuphela, niyawubona unyaka ukuthi ugijima kanjani. Uzoshaya manje uDisemba, wena uzoshaya unani? Ushaya unalutho, awusebenzi. Kuyimanje kukhona umuntu onganayo ngisho imali ayibekile ebhenki. Kuyimanje kukhona umuntu onjani ogijimayo, ocwila ey'kweletini, ocwila komashonisa. Kunomuntu njengamanje ocashayo, ocashela abantu abanjani abakweletayo. Ugogo-ke leyo nto leyo ayikho yinhle, ayikho yinhle totally, ayikho right. Ugogo njengamanje uthi awukusukuma ulungise izinto zakho, awukuzama ukubuyisa inhlanhla yakho, awukuklineka, awukuthola izinto ezizokwenza ukuthi uwenze njani, inhlanhla yakho ibuye. Awukulungise, awukugeze, kuningi okumele ukuthi ukwenze ukuze inhlanhla yenze njani, ibuye. Ugogo uthi akazokhuluma nalabo bantu, silungise ini, inhlanhla. Umuntu-ke sivule inhlanhla, uvuleleke inhlanhla yakho wena ukuze izinto zakho zikwazi ini, ukuthi ziqhubekele phambili. Ugogo uyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu wey'ngane zakwethu. Imali asiyifaki kaPep njengoba ngisho, asiyifaki Shoprite, ey'tolo nje ungayifaki. Ucela i-akhawunti kagogo uma ufuna ukufaka, ugogo mese eyakunikeza ufake imali kagogo. Ugogo yena okwakhe ukukuphosela ngoPep. Wena ophesheya ugogo uyazi-ke nawe siyaposelana, siyazi siphoselana kanjani imithi ehambayo iye phesheya. Isiyaphuma imithi iyahamba iyafika phesheya. Bese-ke ugogo umthinte, uyamu-WhatsApp-a, uyamfonela. Oseduze nogogo eThekwini uyeza kugogo. Odinga ugogo, ugogo uma eseGoli uyeza kugogo eGoli. Ofuna ukuposelwa uyaposelwa. Akube kuhle konke, nimfonele ugogo ku-0722 155 137. I repeat, 0722 155 137. Ugogo unifisela okuhle emakhosini.